Hi there, Sanibonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu udaba lukaVuyo noSibindi siyaxoxa. Kuvelile ke guys ukuthi uVuyo uthinte uMpumelelo, wathinta ubaba uMseleku, ucela i-meeting and sizobabona bevela kule meeting. Nali iphuzu esililahlile noma iphuzu esilikhohliwe. Akekho wrong uVuyo ngoba lana ngiyazi ukuthi abanye bakhuluma ngokuthi akwenziwa because kuhlalwa phansi uma unkosikazi. uVuyo use-university. Mayese-university uMayeni ubasizile benoMpumelelo wathatha ingane, wakhulisa ingane okumhlophekazi. So mase kuba nama-changes akhona phakathi kaVuyo noMpumelelo, sekuthinteka nengane. Yilana-ke uVuyo asedinga khona abakubo abadala abazomkhulumela kanye noMayeni ukuze bezwane makuba khona izinguquko ezenzakalayo ngoba manje sekuthinteka ingane. Yazini engayisho guys, uSibindi usicasulile kakhulu ku-episode 1. Sase sayikhohlwa ukuthi kahle kahle umsuka wale meeting uhlangene nokuthi uMayeni ugogo kaMhlophekazi uhlala noMhlophekazi. Makuzoba nama-changes phakathi kwalaba ababili abazali abayingane ngoba phela la sebedinga abazali bobabili. uMpumelelo udinga uMseleku noMayeni ukuze bezwe okuvela esayidini lakhe. uVuyo udinga u-anti noma ahamba naye ukuze bezwe esayidini lakhe. Kakhulu futhi kufanele beze nangesihle kuMayeni nakuba isimo siyindlela esiyiyona ngoba nangu uMpumelelo usekhuluma ngendaba yokuthi yena ufuna intombi nto. Kodwa sesiya-understand ukuthi yini uVuyo afake uma no-anti kule ndaba. Yingoba kunomntwana lo uhlala noMayeni ukuze mhlambe kukhulumeke kangcono omama kwi-level yokuba umama nokuba abantu abadala bazokwazi ukubekana endaweni ekahle ngenkulumo. Silahle lapho-ke manje yikho siluphisisa kanti uVuyo ufunani ehlukile ngoba uMpumelelo uyayiveza ukuthi yena unjena. uSibindi noma ekhuluma akahloniphi. uSibindi akasabi ngisho ukuthi ifamily kaVuyo iyeza bazokhuluma lapho kunomntwana wesibili. Manje-ke ngicacisa la ukuthi noma-ke nithi akwenziwa, why uVuyo edinga umndeni wakhe noma umama? Yingoba naye uVuyo uyingane kule situation and mayethatha isinqumo futhi kuba nama-changes akhona akuvele ukuthi abadala esayidini lakhe bathini ngoba akakwazi ukuvela esethi kuMayeni ngicela ingane kube kanjalo. Sekucacile-ke guys, ileyo part esiyeqile uSibindi ney'nkulumo zakhe nokunganaki imizwa kaVuyo kusicasulile. Manje sase siyibuza ukuthi uVuyo usafunani, ufuna ukuyolalela lo ethini uma esekhuluma kanje vele mayekhuluma nokungabi nandaba kanti kunomhlophekazi phakathi kwayo yonke lento eyenzakalayo. Bengifuna ukucacisa kuleyo ndawo-ke ngoba ngiyayibona la ku-social media bayakhuluma abanye bathi phela unkosikazi okufanele ukuthi kuhlalwe phansi ngaye. Kunengane ifunda ngisho khona la efunda khona uhlala emzumbe umntwana. So uma kunesimo esithanda ukuthi bekhulume sekunomhlophekazi phakathi.
Yingakho-ke la esesikhona uSibindi wenza izinto azenzayo, kodwa kulezi zinto azenzayo udonsa uma wakhe ngenkani. Ngoba phela manje umuntu omdala, ugogo useyangena. Engama eceleni ethi angiy'ngeni iy'ndaba zikaMpumelelo, kodwa mase kukhona abantwana kufanele angene noma kungavumi. Ngoba phela manje sekuzothiwa ugogo absent. Ugogo onjani njani bembeka amabala. Kodwa-ke ukuthola ukuthi why uVuyo kudingeka ukuthi abe nomuntu omdala eduze kwakhe, ingoba naye akufanele avele as if uzithathela izinqumo eyedwa. Njengoba noMpumelelo naye ekhuluma noMseleku, ekhuluma noMayeni. Sesiyayibona-ke ngaleyo ndlela. Noma ngabe-ke akwenziwa noma ngabe kuyaqala, kodwa isimo abakusona sidinga ukuthi omama bekhulumisane ngoba kunengane phakathi. Bengifuna ukucacisa leyo ndawo-ke guys, ngoba ngiyazi abaningi nabanye bacasukile bathi uVuyo usafunani, kunengane. Kanti naye futhi usichazelile uSibindi wathi-ke osekufaka uma wakhe iyo ingane. Ade ngibuyela nje kule episode ngiyibukisisa kahle ukuthi hayibo, uVuyo ufuna i-meeting ngoba ezwe elentombi nto, noma ufuna ukulungisa izinto noMpumelelo noma bebengakhulumi. No, kunengane phakathi. Yilapha uMayeni esengena khona. Njengoba nje uMayeni noMseleku bethi bayayizwa indaba kaMpumelelo. Mina sengifuna ukuzwa ukuthi bayizwa yiphi indaba kaMpumelelo, ngoba iy'ngane zintathu. Angithi uMpumelelo uhlalile nabo ebatshela ukuthi uzoqala kanjani. Sengifuna ukuzwa kahle ukuthi iyiphi le abayizwayo. Ake sithi-ke solinda abazali, mase bekhulumile nase sesiyabuya-ke siyayikhuluma. Kulaba kade besebethe uVuyo naye asimazi ukuthi wenzani, isimo akusona siyadinga ukuthi akhulunyelwe abantu abadala, futhi naye athathe iy'nqumo nabantu abadala. Njengoba nolo oqala isithembu usithatha nabantu abadala okungabazali bakhe. Wait guys, nimbonile kodwa ukuthi ubehlahla amehlo kanjani bembuza ukuthi uyalisebenzisa ijazi? Hayi, sengiyijahile le episode, indlela ahlahla ngayo amehlo, amehlo ehlahla ngathi akazi nokuthi ijazi yini. Hayibo. Cha, yona imfundiso ngalola daba olukhulu iyafuneka, ngoba akufuneki senze sengathi izifo lezi ey'shiwoyo azikho zibe zikhona. Akufuneki kube sengathi ubudedengu siyabugqugquzela ngoba nakhu sithanda idrama, ngoba nakhu lama-TV shows ayasi-entertain. Hhayi, ngingakhulumi kakhulu. Ngiyabonga i-support. Bengifuna ukuzocacisa leyo ndawo. Ngiyabonga kakhulu nge-support guys. Bye.